La bantwana baNkulunkulu leti ihambisana. Kufanele waziwe ekhaya, waziwe futhi esontweni. Akafunakala umuntu owaziwe esontweni angaziwe ekhaya. Amen. Akafunakala umuntu okholwa kakhulu kodwa angazi ukuthi ekhaya yini elungile nengalungile. Yini enziwa nengenziwa. Esontweni umuntu akholwa kakhulu. Ingakho sidinga sesilingana nje sonke sesiyinto eyodwa. Ngoba siko la umthetho emakhaya siyofundiswa ukuthi umuntu omdala nomuntu omncane umehluko wabo kuphi. Ingakho ukukhuluma kwethu kulingana esontweni. Ngoba siwulanda umthetho emakhaya siyofundiswa. Esontweni abantu bakwenza konke kwesonto kodwa emakhaya abenzi lutho. Khona kunezinsizwa nje la. Insizwa leyazala ayikazithenge iphinifa yithengele unina. Eyavunda kuye esiswini. Iphinifa 150 iphinifa. Kodwa asabe ngone imali enkulu engaka kodwa akakwazi ukuthi umzali wakhe amthele iphinifa. Khona abanye laba ngadliwe kodwa uyadla uhlela phethebwini. Uyadla yena uthi into ayithandayo. Nasesontweni uyanikela ukwenza konke. Kodwa ekhaya uyalala ngadliwe. Khona lo muzi. Uzowakha umuzi womuntu. Bengawazi ukondla abazali bakho umuntu uzokwazi yini ukondla umkakhe mayeseganini. Sakhula thina kuthiwa uma ungenayo indlu yakhile egcekeni ebiza igama lakho ngeke uzowakha umuzi. Kanjalo kanjalo baba wasala. Uthi uma ungakwazi ukondla abazali bakho ngeke uzukwazi ukondla umndeni wakho. Uyokondlela uyihlo. Kunezinsizwa zizele ingane kodwa zikhuliswa omkhulu bazi ingane. Omunye azale ngale ngaphandle abuye mesezele azale waba ngale ngaphandle abuye seze sontweni ayifile bithi. Untombe ingcwele. Kodwa ngale ngaphandle uzele inqwaba yengane seshumini ingane. Kodwa sontweni ukwenza konke. Uzizele njena ushiye kanjalo akazodli. Bese ayikola umthetho emakhaya. Bengeke sekuyilanda umthetho emakhaya. Konke ke ngiyibone la mana zethe njoba kungenzeka ama job evumile. Kungenzeka sithuwe sesibe sibhava la endleleni. Yazi ukuthi umuntu omdala awubhavi naye. Anifundela. Fundani bangcwele 9 Genesis 9 verse 10. Kodwa insolo lapha ekhaya ngoba nawo umthetho azifundisiwe, zikhule enkolweni zazi inkolo phela siyalingana siyefana. Zibhaba sesibhabe nabefundisi. Zibhabe nabashumayela emfuleni. Ubona umzimba womfundisi. Ubona umzimba kayihlo. Uma umuntu elingana nobaba wakho nje ubaba wakho lo. Sakhula thina obaba bageze enhla bebhaventa obaba sibhave ngezansi kude le singakwazi ukubabona. Kodwa lapha esontweni kuyefana nje. Funa wakho. Verse 21 waphuza iwayini. Wadakwa. Walala unu. Walala ngqono. Yiyo shaya. Ethendeni lakhe. Yeah. Uyise kaKhenani wabona ubunqunu bukayise wabatshela abafowabo bobabili bengaphandle. Lo mfana omncane ke ubona uyise ungaphakathi etendeni. Lo mfana methi adlula ubona uyise udakiwe lelo unqunu. Usesuka lapho uyotshela abafowabo uthi hey bafowethu uzani izobona. Ushemi noJafethe ya bathatha ingubo. Abafowabo abadala bathatha ingubo bayibeka emahlombe abo bobabili. Base bayibeka emahlombe abo omabili
ngapha umunye wayibamba ngapha Bahlehla nyovane. babheka le base behlehla nyovane ngoba bengafuna ukubuka umnqunu bukayise Bakusibekela ubunqunu bukayise. base bemboza ngengubo Ubuso babo babheka ubuso babo ubheke emuva bayabona nje ubuso babo ubheke emuva ababonanga ubunqunu bukayise. ababonanga ubunqunu bukayise. Verse 24. uNoah wavuka ebudakweni. Sekudamkile ozana Wezwa lokho ebikwenzile kuye indodana yakhe encinyane. Verse 25. Wathi uthukiwe uKhenani. ngiyabonga baba yathi masivuka indoda endala semdamukile base bayitshela ukuthi lo mfana wenza into enjena lo mfana wenza into enje usathile wena mfana ungalelisiwe ngalesenzo sakho ngoba wabona ubunqunu bukayise kodwa mina ntasisuthi nigeza labefundisi nigeza nabantu abangangoba baba benu nithi befana yini efanayo yini uzolungela yini efanayo la ikhaya angashuda ikhaya umthetho nje uyise akwazi ukuxolisa kuwe baba wakho yakwazi ukuxolisa kuwe uma baba wakho wathi ngiyaxolisa mntanami usekusuke sekubulele baba wakho akaxolisi kuwe kodwa la ikhaya ufanele ukuthi ngolunye usuku umfundisi ame lapha ashushiswe azakhipha igama lokuthi uyaxolisa kodwa sekukholweni sase ulandela umthetho emakhaya kungenzeka uthi inhlangano iyangena inhlangano iyahamba sizobe sihamba nabantu abanjalo bangothathanga umthetho emakhaya bazabe beshushisa abefundisi bashushise abavangeli bashushise abashumayeli bashushise oyise abesethi umuntu uzozuza inhlanhla uzoyizuza aphi inhlanhla uzoyizuza aphi inhlanhla sibekela umsebenzi mana lothayiwe kuthi wafundisa isincwadi zamani lihlale kahle nabantu bonke webo mama kulungile ivila la kwakho iqanda la kwakho Roma 5 verse 1 iqanda la kwakho leli qanda lakho olizele elikwazi ukwenza itiye elikwazi ukupheka iphalishi elikwazi ukupheka uphuthu alazi lutho nje iqanda la kwakho othi uma lishonela nga-12 lona liyaphuma ngesango imali yakwedlala kodwa uzothi mase sesemgidini bese kuthi thina ntasisuthi ngoba vele umthetho asumthathanga emakhaya sifundiswanga ukuthi umuntu mayihlagala uzogana umuntu onjani usuyasuka wena ubuka amakhosazana laphana agida uzophatha awumazi umuntu ukuthi lapha esuka khona usuka-ke ekufundisweni hayi nje ngizoyithatha le ubona izinto ziyinkulu angithi wabona intombi imi kahle uzoyithatha uthatha umuntu ongakwazi wenza itiye uthatha umuntu ozokukhathela ngey'nyawo ukukhathele wena ozothi fika bekukhwisha abazali bakho athi asiphume lapha asabe seyokwakha endaweni ethile ngoba umama wakho uyathatha umuntu onjalo ngoba uthathanga umthetho ekhaya ukuthi umuntu ugana umuntu onjani ngeke uthole lapha esontweni umthetho ngoba vele bathi bebekhuluma obaba ububabuka kabi wena babe sebawuthambisa kumthetho yebo kunjalo lokhu sithethelelwe ngokukholwa kunjalo kusithethelwe ngokukholwa sinokuthula kuThixo ngayo inkosi yethu oza nayo uJesu Kristu okungaye saba nokungena ngokukholwa kulomusa esingawo sithokoza ngethemba lokukhosi kukaThixo
Asikho lokho kuphela, kepha sithokoza nalapho sihluphekayo. sithokoza lapho esihluphekayo. Sazi ukuthi ukuhlupheka kubanga ukubekezela. Ukuhlupheka kubanga ukubekezela. Ukubekezela kubanga ukuvunyelwa. Ukuvunyelwa kubanga ithemba. Yebo. Ithemba alijabhisi. Ithemba lijabhisi. Ngokuba uthando lukaThixo luthelwe ezinhlizweni zethu ngomoya oyingcwele esimphiwe. Ngiyabonga baba. Ngiyadlula bomama. Sengizohlala phansi. Ngiyadlula nje sengizohlala phansi. Kuthiwa ithemba libanga ukubekezela. Ithemba alijabhisi. Le ngane ekhulisayo ukhulisa ingane engenamthetho, engafundiswa lutho, eyiqanda, engazi lutho nje. Kodwa ekugcineni uzofuna ukuthi lengane ayihambe yogana. Uma seyiganile izofika ihluleke emzini, uyikhipha khona injalo ingane yakho, uthi kade ayihambe yokogana, kodwa wazi kahle ukuthi emendweni kwenziwa lezinto ongayifundisanga zona. Izobuya nje ibuyiswa into encane nje kunuku. Ibuyiswa kunuku nje ingane ingakwazi ukugeza, ingakwazi ukuklina. Iyafika ngapha lezi ifundiswa sikole singane lezi zethu. Ziyaqobezela. Iyafika lengane lapha emzini ifika nokunuku ba ayifundiswanga beyithi malishona ilanga yona ibiphuma ngesango. Uma kuthiwa igeza ithi ngigezile mina. Ngoba iyamthetha ifundisa umuntu ukuthi akalali umuntu engagezile. Ayikwazi ukupheka, kuyaphekwa emzini. Kugeza izitsha, kuyawashwa emzini. Uyayikhipha imali yakho yoyezinhlekisa yobukisa ngayo. Nawe uzoyenza izinhlekisa ukuthi awufundisanga wena. Uma isiganile lengane izobuya emzini. Isibuyela lapha ekhaya. Naye le ntasuthi engadlulanga koyise ukubuza ukuthi mawugana ufuna ugane kanjani. Isiyahamba manje siyafuna inkomo zayo, isiyafika le ndoda le. Le ndoda umkhowawo. Maye sifika lapha lithi hayi asilinde mkhwenyana iyozigana. Iyozigana kuyinkomo zakho. Iyoganaphi ivila? Izoganaphi inuku? Engakwazi ukupheka, engakwazi ukuwasha. Izoganaphi? Ziyobe zifuye lezo nkomo. Kodwa ithi incwadi zamani ihlale kahle nabantu bonke. Sohlala kahle kanjani phambi konyazi? Uma kuthi nami umfundisi uMathendwa ngiyamkweleta inkomo ngoba iy'nkomo zakhe ngoba ingane yabuya emendweni. Sohlala kanjani kahle sokwini? Uzohlabelela wena? Ngivume mina? Angivume mina uhlabelele kodwa kunenkomo zami ezikwakho. Zithe masifika inkomo kanti kulindeni kanti wena. Izozisana nesifika inkomo usuyazithatha udlulisa wena inkomo uzisa lapha yana nawe uyolobola ingane yakhe iyagana nawe uyalobola futhi uyaphambili ulobola ngale zami inkomo. Uyabuya ngishumayela lapha phambi kwami sohlala kahle kanjani? Sidlala icephu ihlangane kanje icephu. Kanje uyangikweleta uhleli nengane yakho nenkomo zakithi. Into zakithi izobuka kanjani? Uzokuthanda kanjani wena? Uzoba umuntu onjani? Asibuke abantwana bakaNkulunkulu lethu. Asibuke ukuthi isonto silisaphi. Liyaphi isonto? Lizolunga yini? Singabona sonke yini? Yindaba sikolane sisodwa. Ungixolelanga phela ngwakithi. Singamalunga lekelene. Ungixolela ukuthini ngoba phela ngathi wena mawazi ukuthi khaya yami ingane ivila ayikwazi kwenza lutho iyinuku uthi cha uze ngayiphi cha uze ngake. Hayi yeke. Dlula eza lapha ekhaya zonke zingamaqanda asifundiswe lutho. Dlula nazi ngoba njengoba ngifundisela yazi ukuthi angeke igane noma ingagana ihlazo izobuya.
izobuya ibuyiswa ukuthi izofika ihluleke lezinto ezenziwa lapha azenziwa lapha ekhaya. Asibuke into maNazaretha ukuthi isonto sifisa kuphi lizolunga yini. Asazi mntakwethu, asazi ukuthi sizokholwa kanjani, ngoba uma umuntu esefika laphana bayaphuma bonke abantu bazi amaNazaretha mantwa kuyolotsholwa bazophuma baphumele ngaphandle basengena izinsizwa ongazazi ubona kadeda manje angele kunukile siyolobona njalo thina ngifana nenkomo awusekho wena. Mina ngingazi ukuthi ngemzini wamaNazaretha bese ngibizela abafowenu ngoba wenzela kona ukuthi base ngifana ngizofuna inkomo bese ngijilela. Le ngane akusiyona yami, ingane kaBaba le, nabo oyise yilaba ngibona bazokhuluma, kodwa sikholwa nawe. Kanti uSheba kavela akhe isizwe sakhe, akakho umndeni wakhe yini uShebe abantu abazozwa izwi lakhe bezintando yakhe. Masikhalisana sihamba sephambi kodwa siyakhalisana thina sizolunga kanjani? Uma ungayifundisanga ingane yakho hlala nevila lakho. Elakho ivila lakho uwe hlala nalo. Ungathi akambe lokugana, hlala nalo. Elakho. Ngiyabonga abantwana baNkulunkulu. Amen. Angazi lapha bathi ngidinga khona mangifikile. Ngiyacela khona lapha ngikhuluma khona kabi baba Nkosi emakhosi. Umntwana omncane. Uma umncane ke uyokhuluma uze udlule la efanele ukuthi ngabe umakhona. Uma la imekhona akulula kodwa uNkulunkulu uyinto esinda kakhulu. Ngiyacela Nkosi emakhosi ngahlala phansi. Khumbule Nkosi umuzi wakithi. Khumbule Nkosi umkhuhlane khona ekhaya. Uyichithe Nkosi emakhosi ngoba ithemba lami kuwe kuphela. Anginalo ithemba, anginabo nabazali bami sebahambe emhlabeni ngisele nje ngedwa kanje. Wedwa Nkosi ongibaba kini, yikho konke kini. Mangiphambi kwakho ngizongiphelele. Ngiyacela Nkosi ungikhumbule. Khumbule Nkosi nabazali bami lapha bekhona Nkosi uma bafike baboshwa. Ngiyacela Nkosi ubakhulule wena ngesandla sakho esimhlophe sesizwe. Nkosi besizwe. Siyabonga amazwi amnandi zokuthumba lenkosi Nkosi zimbusise. Ngizovala inkonzo yemali ngesihlabelelo sama-25. Kuqala umshumane ingqobo wasezaphelini sona ngesihlabelelo Nkosi zimbusise. Yesaba novalo kuyashisa kodwa namhlanje lapha ngikhona kushisa kakhulu.